Siyabingelela ubingelela baba udokotela baba wesizwe bojabulela ufana umuhle nje ekhehlela umzulu abancinisa ngeSouth Jones. Namhlanje sinobaba wasemasomini ubaba uNomndayi umsomi. Baba sicela ubingelele ekhehlela. Ngiyabingelela kakhulu kohleli ngaba udokotela ngithi abantu abaphile yonke indawo. Sibonga kakhulu sesinesikhathi simgcinile ubaba uNomndayi sicela mhlawumbe babe banje umhlangano. Waye umhlangano noMozangweni? Hayi ngayi udokotela. Kodwa ngumngenisa umdedela ngoJanuary. Akakethi. Ngizongenisa na kanjani? Mangisaphila nje. Impilo inqoba impilo. Ziningi into engisafuna ukuthi sike sizithinte kuloko izinto ezahlukahlukene but akubi into esothi mesikhuluma ngayo kube into ezosiza umuntu aba kunomuntu ohleli lapha ekhaya othola ithuba lokubuka lo msebenzi wethu lo but akube into esizomsiza. Lana uthe usiphathele ingqoqa Dlozi. Ingqoqa Dlozi. Yeah. Ukukhuluma ngingqoqa Dlozi ukhuluma ngenyoni ukhuluma ngani? Baba Dodwe ngizokhuluma ngempande. Emelene nethongo elidukile noma elilahlekile. Kodwa uyabona ilikhoda mali kusiza likusebenzeli. Siyakwazi ukulibuyisa ke likhulume nawe. Ngosuku olulodwa usuku ugeze ngayo lempande. Hayi uthi uyamphuzisa ukuthi uzabe wesibekweni. Hayi uphuma nje ugeze nganye ebusuku nje usuzolala. Okay. Masuzolala ugeze ngayo. Yenza sure ukuthi lento le ungayazi ukuthi yasho naphi kuwena kwenzakalani kodwa ukuthi unedlozi kodwa awuliboni ilibuyisa ngqo likhulume ngikho ukuthi ingqoqa Dlozi nje. Uzothi omunye umuntu lento imibuya ayizoloku ekhuluma nomphela sokunabantu abakhuluma emadlebeni kumele. Hayi lutho udokotela. Ngiyathatha bese zikhuluma into engapheli. Hayi le ikhuluma ngaleso sikhathi kade uyisebenzisile. Ingqoqa Dlozi kuwumuthi owodwa noma umuthi othakiwe. Sokumthi ngothakile udokotela kodwa ke kunempande emele lelo Dlozi lelo mase ngiyahlanganisa. Usho ukuthi umuntu akakwazi ukuthi aye market noma eFaraday athi nathi ingqoqa Dlozi. Hayi lutho lo ngamnika abacabangayo bona. Hayi le yami impande. Yeah. Umkhombandlela wenhlanhla usawuphatha noma wathi awathi ayushiye phansi. Hayi ngiyawuphatha babudokotela. Induku futhi etholakala kumina le kodwa kufuna uye empambanweni zendlela noma zemigwaqo. Uphatha ubuhlalo bomhlophe neshumi. Alinika wena umuntu leshumi. Hayi ishumi iphathela yena ekhona ayoyenza lento mina ngimnika lento engifuna uyenza lapha. Yena mase ephatha lobuhlali neshumi ayila kuphambana khona imigwaqo noma la kuhlukana khona indlela. Afika abuza ukuthi into zakhe indlela yakhe ibhekephi. Lokho kuzofika kuqala kuyena. Izobe sekuyiko ndisebenza kanjalo lelikhoba lazobe lisebenzisa. Lento uyenza zonke izinsuku uyenza nini? Uyenza kube kanye udokotela. Asiqale phansi ingqoqa Dlozi. Yeah. Wenza izinsuku engaka? Ingqoqa Dlozi ugeza kube kanye ngaye kodwa futhi mawuthanda kwazi ukugeza noma kathathe esontweni. Asibuyele lana umkhombandlela wenhlanhla. Umkhombandlela wenhlanhla uyakanye lapha endleleni kodwa futhi kucishe ukuthi akuncikane. Kuyana nokuthi ngesikhathi leyo nto leyo ifike kufikela wena uyizwe kanjani mawuthi uyizisanga kahle uyaphinda futhi wayenza futhi uzuze uqondane nayo. Okay. Uyancikane kodwa. Umajike Eduze yini le? Umajike Eduze wabudokotela ayelinye ikhubale ngilisebenzisayo. Into engajikelezi. Into evelifohle. Yeah kusasikafula. Kuyaqonda nje ngqo. Akujikeleza. Uma nje nginedikazi lempondo selihambile. Uthi impondo ligugele ekhaya. Hayi lo. Alikugela? Sikona ngakithi salikwazi zalo. Asingisaze impondo. Asikho. Usho impondo we right kuba girlfriend. Hayi ku right ni lapho kuphelele lapho baya sikho. Asikusalo sepho. Hayi lengazalo. Angilengazalo. Uthi impondo ligugele emzini. Hayi. Hayi lezalo likhombe. Likhombe. Yeah. Uthini kumajike Eduze? Udokotela manje induku nje yomoya. Ngasho ukuthi sasikhafulo impela ngoba iyinto efuna ukufohla ngenkani engathathi ijikelezi yekude. Ayifani nezinye khona eqala ibheka inkinga yakho ukuthi yini. Mase zikusebenzela le vele ifohle yikuthi umajike Eduze ngoba iyanqamlela. Yeah. Hayi no. Ngokhuluma ngento yemishini, lento emishini ake sichaze. Uma ukhuluma ngemishini ukhuluma ngento okugembula ukhuluma ngani qala ungakachazi. Ukhuluma into okugembula udokotela. Asingeneke lana. Isicupho semishini uthini kubantu? Isicupho semishini udokotela ngithi sibalekile ukuthi basithole. Ukuze ngoba lento emishini lena iyadlalwa kodwa ke ukuthi uthi abantu bawina ngapha nangapha wena lokudlalile awuwini awubungishona noSheleni akubuye ngisho odlale ngayo kana abantu emishini bayacupha
yikho ngithi isicupho sekhubalo lemshini siyafuneka kumuntu yeah ekhathini mabebona ugoqoza umshini ufaka le khubalo phakathi ngazo kucuphe kwena emzimbeni hayi ukuthi ufika kanti lifaka lapha emshinini susucupha kwena phela induku lapha ya thola impande yesithunywa uthini kumuntu lana impande yesithunywa seyisobani uthini kumlanjwana uyawazi ukuyisebenzisa babudokotela kuyana nokuthi liphi itho ngelihleli kuyena nje bese kumlanjwana nje kakhulukazi ube la kosekhaya konina vele lise sibize ngethonga lenhlala isithunywa abantu ngasasingasibonisa babakhe nje azange nethunywa zabantu kuvele kujwa ababakho sikhotheni enza ngalutho akenza ngalo phela kamhlawulele uyazi umfana sekhaya ulo umlanjwana akavusa umuzo sekhaya hayi akavusi fana intombazana uvusa umuzo sekhaya hayi uvusi ayovusa umlanjwana nje usuke senkingeni lo uzowenqena ukuphuza utshwala nje ilona sebaleka uzobaleka ukuphuza utshwala noma semthatho ukuphuza utshwala mkhulu awukhulume lana ngifuna impande ezithunywa sekuhlukaniseke lezithunywa ezakuphi sasemanzini zitabeni khona isithunywa samanzi khona esentaba khona sehlathi yeah khona nje ezulu phezulu emkhathini losilanda phezulu emkhathini kwena nokuthi sisebenze sifike kanjani kwena lezi ithunywa ke lezi ke kuba khona impande zakhona mase kuba khona kodwa impande eziphethe zonke lezi ithunywa lezi yikho ngithi abantu bayenzeka balithola ukuhamba lesithunywa noma bamisa kondlela bamisa ngayo kodwa manje mayingekho lempande le ephethe lezi ithunywa zizonke asikwazi ukuphakama ngendlela. Okay, uthini kona majabane zezimo uyawazi? Ubani bathi nojabane zezimo? Ngiyawazi kakhulu. Ngiyawazi. Uyabona la kumele khona unojabane zezimo. Yeah. Kunesikweledi lapha. Hayi sikho. Kunesikweledi lapha na. Kangingapha eMpumalanga ngikha umyezana. Umyezana awukweletisa umze. Uyazi ukuthi kunendoda. Ukuthi uyanyathela la eduzuka uzokuyabhinyila ukuze kuselona udaka. Hayi kunendoda la kunendoda. Asikhulume lempande le. Umuntu uyayidinga uyafika ezoyilanda kwena kwenza kanjani mefuni? Babudokotela uyafika ezoyilanda okanye ngiyakwazi futhi ukumposela. Ngiyakwazi ukumposela njoba nje ngizoba lezi insuku ngizoba segoli. Ngakwazi ukubaphathela abayifunayo abakude ke nakhona ngiyakwazi ukubaposela futhi. Umkhuphuladlozi usawenza? Babudokotela umkhuphuladlozi ngiyawenza. Nawo futhi umkhuphuladlozi kunalabantu abathi bayathwasa agcina umuntu ngokubuya enyangeni kuthuse esekhaya akusenzeki lutho. Akusabhuleki akusenzeki lutho akusangeni muntu. Kusuke ke lapha eyokhambeni lakhe mhlambe angawutholanga umkhuphuladlozi. Ufuneka angene ke empandiyane yomkhuphuladlozi ukuze idlozi lakhe lisukume lisebenze lilanda abantu nezomsebenzi okuyiwona. Lento yakulona ukuthwebula idlozi lo mkhuphuladlozi hayi akusilona usuke ekhuphula nje idlozi lakhe kuphela. Abafuthi bazothemeza ukuthi bamncane lapha ukhuphula idlozi. Bazoba nako ke lokho. Bazoba nako lokho uthi hayi kusho ukuthi induku ungayithola ukhuphula kanjani umuntu idlozi kanti cha abachazelekile yabo ngoba isibongo nesibongo sinempande yaso kahle hle. Okay. Man inezibongo nje nabantu niphile. Manje abanye bayadideka ke vele ihlezi kunjalo uma niphile ukuthi khona osenza ukuthi cool unayinamba abantu abazokuthola kwabe bekudinga. Yebo Dr. Likhona ithini ithi 0844 872 15 yeah